Mega Sound Vuma 103, exactly 8 minutes before Linda the Game Demand, Gabriel Sithole and PDK. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba, sengiyavala ekseni. Bamba ke, sengiyavala before namhlanje othisha bebuyile esikoleni bahamba. Sengiyavala, sengiyavala before uphuma emsebenzini namhlanje, uqala usuku lakho. Sengiyavala ekseni, bamba ke. Funa ukukhuluma nawe namhlanje, ngithi every victory has a story behind. Konke ukunqoba, konke ukuphumelela kune story esinakho ngemumva. Every victory has a story behind. Bonke abantu abaziya abaphumelelayo, bonke abantu abaziya abanqobile, bonke abantu abakwazile ukuthi banqobe empilweni, kunezitori ezikhona emva kwabo. Every story and every victory has a story behind. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ke namhlanje osabathe uyazabalaza empilweni, akuhlangani, osabathe uyahlanganisa empilweni, izinto azenzeki, osabathe uyazama, ufuna impumelelo kodwa ayifiki impumelelo, konke akuzamayo kubona ngathi kuyaphumelela. Ufuna ukuthi kuwena ekseni, every victory has a story behind. Ayikho impumelelo nje eviki evele ifike kalula, akukho ukuphumelela okufika nje kalula, kodwa bonke abantu abaphumelelayo baqale bedlule impini ezithile. Bonke abantu abanqobayo baqale bedlule ezimpini ezithile. Sikhona wonke umuntu onqobile omaziyo kunestory akangaxoxela sona. Mawufuna ukubuza upresident, former president uNelson Mandela, ukuthi waba kanjani upresident, uzokutshela ukuthi wakwadlula eRobben Island before abe upresident, ngoba every victory has a story behind. Mawungabuza uDavid ukuthi wanqoba kanjani, uyokutshela ukuthi before abe inkosi waqala wabulala ibhele ehlane, waqala wabulala ingonyama ehlane. Uzokutshela ukuthi waqala wabulala no Goliath before azanqobe, ngoba every victory has a story behind. Mawungabuza uJoseph ukuthi ube kanjani prime minister yase Egypt, uzokutshela ukuthi ke wadlula ejele eboshiwe, uzokutshela ukuthi ke wadlula emgodini, ngoba every victory has a story behind. Mawungabuza uJesu ukuthi unqobe kanjani emhlabeni, uzokutshela ukuthi uyakwazi ukudayiswa, uke wabetray umngane wakhe kamthandayo ayedla naye isinkwa, kodwa kawuyena umdayisayo, ngoba every victory has a story behind. Mangabuza former President Jacob Zuma, uzokutshela ukuthi before abe president wakwa accuswa ngezinto ezithile, ngama charges amathile, ngoba every victory has a story behind. Bonke abantu abanqobile nabantu abaphumelelile empilweni kunezitori abadlule kuzona, kunezimo abadlule kuzona. So nakuwe lezimo odlula kuzona uzokhanda isitori sokunqoba kwakho, ukuze mawusunqobile sebekubuza abantu ukuthi ufike kanjani lapho, bese ubalandela isitori sakho, ubatshele ukuthi ngidlulela, ngadlula la, kodwa uNkulunkulu wakunqobisa, ngoba every victory has a story behind. Mawungangikholwa, ubobuza uPaul. uPaul ke wadlula ejele, wafakwa ejele, washawa kanzima, wafakwa ejele many times. EBhayibhelini kuthiwa yikho indoda yake yangena ejele njengendoda ekuthiwa uPaul. EBhayibhelini kuthiwa leya ndoda, kumadoda amaningi akhona, iyona ndoda eBhayibhelini eboshwe isikhathi esiningi ukudlula abantu abaningi, because every victory has a story behind. Ngesikhathi esejele wayeqoqa ubufakazi, ngesikhathi edlule ejele wayekhanda isitori sakhe. Yabona lobunzima odlula kubona, labantu abakushayayo, labantu abakukhulumayo, labantu abakuvalela iminyango, you are building your story, ngoba every victory has a story behind. Awukwazi ukuphumelela singekho isitori esikhona. Nawe ngiyabona njengoba usadlula ezimeni odlula kuzona, ukhanda isitori sakho oyosixoxa one day ukuthi ngimbonile uNkulunkulu engidlulisa la. Mawungakholwa, ubobuza uJobe. uJobe ulahlekelwe imfuyo yakhe, walahlekelwa izingane zakhe, walahlekelwa yikho konke anakho, kodwa ekugcineni kuJobe 42 simuze sememeza ethi, "Ngiyamazi ukuthi umhlengi wami," ethi, "Ngiyamazi uNkulunkulu uyaphila," ethi futhi necebo lakhe alinakuvinjwa, ngoba every victory has a story behind. Ungakhathazeki uma ingahambi kahle izinto kwamanje, mangakhathazeki uma izinto zikulwisa kwamanje, you are still building your story. Ukuze uphumelele kumele kube khona isitori ozodlula kusona, ozosichaza, usisho uthi, "uNkulunkulu ngidlulisela." Isitori osenzayo, uyasakha isitori sakho, sizophumelela ekugcineni, uyoxoxa ngaso, ubatshela ukuthi ngike ngadlulela kodwa namhlanje ngimile. Ubobuza abafana oShadrach noMeshach noAbednego, bazokutshela ukuthi kuze kubhalwe ngabe encwadini kaDaniel ngoba badlula emlilweni, because every victory has a story behind. Ubuza uDaniel, uzokutshela ukuthi uke waphosa isithando, uke waphoswa emphandini weingonyama. Uzokutshela ngesitori sakho ukuthi noma ephosa emphandini weingonyama kodwa akazange afe, ngoba every victory has a story behind. Ngakhathazeki nakuwe, you are just building your story. One day you will share your story with us, you will share your story with the whole world, ubatshela abantu ukuthi uNkulunkulu uyayithatha into engelutho, uyayithatha imfaba ngezaleni, ayenze ihlale namakhosi. Uzositshela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha umuntu ohlala emjondo la kemenze ehlala kwi-mansion. Uzobatshela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha umuntu ongenalutho, ongena qualification, akwazi umnyisa phezulu, ngoba every story, every victory has a story behind. Uma uNkulunkulu akwazi ukuthatha umfana omncane uMephibosheth elunyonga Igama lakho kuMephibosheth, bamthatha wayohlala nenkosi, wayodla nenkosi. Noma kunjalo wahlala nenkosi, ngoba every victory has a story behind. Zonke izimo, zonke inyembezi oyikhalayo, you are building your story. Bonke abakudayisile, bonke abakuhlebile, you are building your story. Njengoba umshado wakho udlula kwi-patch enje empilo njengamanje, you are building a story. Njengoba umyeni wakho ethi awuyinto yalutho, you are building a story. One day uzohamba ufakazi uma uthi uNkulunkulu ngimbonile kusindisa, ngoba behind every victory there is a story behind. This is Mega Grace Sound Vuma 103. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.